Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate you. Ngiyaphinda le video Ayanda Ncwane noThobile Makhumalo mseleko. Ngicabanga ukuthi umuntu ozokwazi ukuphendula umbuzo engibuzayo, mhlawumbe umuntu owazi kangcono isiZulu, isintu, isiko, amasiko, usiko, ngoba le imayelana nesintu, ayimayelana nokuthi indlela okwenzeka ngayo noma isimo ngikushilo lokho. So asikho isidingo sokuthi mawuza la uphendule lento eseceleni, mina ngibuza le eqondile. uMakhumalo unkosikazi kababa uMseleku, umshado Nes'thembu, third wife. Ayanda wayeshade noSifiso Ncwane ongasekho emhlabeni. Kwaba nodaba oluvelayo kwenye i-TV show i-show D la ukuthi khona ingane kaSifiso Ncwane nomunye usisi ovele kwishow efanayo uNonku. Manje ifamily kaNonku ithi ikhuluma noAyanda ngendaba yenhlawulo because umele uSifiso ngoba uSifiso engasekho emhlabeni. Umbuzo ke ngawubuza kwabazi ukuthi iyenzeka into efana naleyo, bathi yes iyenzeka, kodwa lokho akuchazi ukuthi uAyanda kufanele akhokhe, nami angisho njalo. Kuyenzeka kodwa akuchazi ukuthi khona ofaka uAyanda enkantolo ukuthi akakhokhe. Ayizwakale loyo, izwakale kahle. Umbuzo ke wami, because inhlawulo leyo ephathelene nengane, uMakhumalo ngala emshadweni wakhe uhambile yena wayomela uhusband wakhe, wayokhokha inhlawulo, ekhokhela umntwana lo yahlala naye umpilo. Manje uma kwenza lokhu uMakhumalo kwaba nomsindo ukuthi wahamba phambili. Umbuzo wami uwodwa, noma ngizothi into engiyibuzayo angazi ukuthi ngizothi uyizwa kanjani. Nayi into engifuna ukuyi-understand ukuthi unkosikazi uqualifya nini ukumela uhusband, because ngapha esayidini lika-Ayanda kuthiwa ngesintu kufanele noma kumele uma amandla akhona, ngesintu, ngesiko, ngosiko, ngesiZulu, ngoba unkosikazi kaSifiso Ncwane, okusho ukuthi izinto ebeyibhekene noSifiso zibheka yena, amafa namacala. Kule video engiyenze before le ngathi kufanele ukuthi alalele amacala, ngizange ngisho ukuthi uAyanda akakhokhe. So asilaleleke le ukuze kuzozwakala kahle. Ngesintu bathi uAyanda kufanele. Umbuzo wami uthi pho why kube nomsindo kuMakhumalo ngoba naye unkosikazi kaMseleku? Ngabe isizathu ukuthi uMseleku usaphila yini ngoba uMseleku ukhona, kodwa ingane le uMakhumalo ohambe wayokhuluma nomndeni, nomalume, nogogo, wakhokha okwangaleso sikhathi abebekushilo, wamthatha umntwana. Ngabe kusho ukuthi unkosikazi umela uhusband mayengasekho, isona sizathu yini lesi senza ukuthi abantu babuka uMakhumalo ukuthi ugijime phambili? Ake silishiye leli lokuphapha, sesisebenzisa ukuthi uhambe phambili. Ngicela uningichazela-ke oyizwayo lento engiyibuzayo. uAyanda oyinkosikazi kaSifiso Ncwane ongasekho emhlabeni, isintu sithi njengoba unkosikazi, ngilanda into engiyibuze ngaphendula abantu bathi ngokwesintu ngoba ekhona uAyanda, izinto eziphathelene noSifiso ziza kuyena, ngaba yimali, ngaba noma yini, usuke sekuhuye obhekelene nalezo zinto uma esashadile noSifiso Ncwane. Ngiyakuzwa-ke lokho, ngiyakubona-ke futhi nokwamafa vele isikhathi esiningi kuyaye kuthiwa unkosikazi ney'ngane. Ngiyakubona nokunye, but la ingenhlawulo nokuhlangana nale enye ifamily emele uhusband. Lana ku-Ayanda akekho emhlabeni uhusband, kuMakhumalo ukhona, kodwa ngibona kuwumsebenzi ofanayo. Yini pho eyenza ukuthi abantu ngapha bebe nomsindo? Ingoba uMseleku usaphila yini? Ngifuna ukwenza leyo nto mase ngiyaqhubeka ngoba le yami imayelana nesintu, nesiko, amasiko, isiZulu.
koku-understand-ayo noma okuzwa kangcono lokhu, ngicabanga ukuthi umuntu ozokwazi ukungiphendula. Yonke le enye esihlangene nokuthi u-Ayanda akufanele, u-Ayanda wayekuphi, akusiwo umbuzo engiwubuzile lowo. Leyo nje enye into eningayikhuluma kwenye indawo. Mina engifisa ukukwazi ukuthi isiko nesintu, isiZulu, unkosikazi emele uhusband, lokho kukwenzeka nini? Ngoba ngapha ku-Ayanda bathi yes, kufanele. Ngapha uMakhumalo ugijime phambili. Kanti nje bobabili amakhosikazi. Unkosikazi kaMseleku, unkosikazi kaSifiso Ncwane. Sisebenzisa isiko, sisebenzisa isiZulu, isintu kulolu daba lenhlawulo. Ukuthi kwenzeka kanjani asikushiye ngaphandle. Ukuthi wayekhona wayengekho akusale ngaphandle. Asithathe la kwisiko, isiZulu, isintu. Neposition yokuba unkosikazi emele uhusband. Ingoba engekho uSifiso kwenza ukuthi u-Ayanda qualify ngoba yes baningi bathi uyaqualify ukuthi engakwenza lokho makukhona amandla noma kuvuma. Washo ku-Ayanda isizathu sokuthi engakwenzi ingoba kuzoba khona nezinye iy'ngane ey'ningi, okusho ukuthi nje uzothwala lowo msebenzi. Ngamuzwa ephendula kanjalo. Ngapha uMakhumalo usekwenzile already, wakhokha inhlawulo kaMpilo okuwumntwana kaMseleku, amthole komunye usisi angamshadanga. Bathi makwenzeka abantu bathi waba wrong noma wagijima phambili. Yenzeka kanjani-ke ihluke? Ihlukiswa ukuthi kuNes'thembu noMseleku ophilayo, noma isintu sibheka isigaba sokuthi uMakhumalo uyi-third wife, khona uMacele obekufanele ukuthi mhlawumbe kube uMacele ohambayo mase sathatha ingane-ke kuMakhumalo. Ngifuna ukuzwa le eyesiko nesintu neposition yokuba unkosikazi emele uhusband. Sengikuphinde kawu-4 lokhu ukuze ozongiphendula ayithole ukuthi into engiyibuzayo nengididayo kule ndaba ukuthi ngapha bathi kufanele. Mina sengibheka ukuthi-ke unkosikazi lo nangapha unkosikazi. Ngibonge-ke isikhathi senu. Okunye ngiyacela ukuthi sihloniphane. Indlela engikhuluma ngayo isiZulu ngihlezi ngiwabamba amagama. So abantu mase bezobhala into ebheke eceleni, mina ngivele ngazi ukuthi ngenze njani. Ngoba mina ngiyawabamba amagama, ngiyasazi isiZulu, ngiyazama futhi ngayo yonke indlela ukuthi ukukhuluma kwami kube nenhlonipho noma ngabe ngiyahleba. Manje mase kuya eceleni nje kakhulu, ayi ngeke akulungi.